ubala ngibulisa ngingakafiki. Ngizofunda isichazo esingaki bo ngicela ningitshele ngoba ngizela nje lokho ukuthi nizothetha phela. Nina nive niy'tshela niyangi-owna nina. Azi nina nive niy'tshela niyangi-owna kuzolo khona bese your life is not eligible for recommendation and restricted in search results for the next 10 minutes because it may contain content with low visual quality or static imagery. This is in line with the For You feed eligibility standard. Ahleni bafethu. Angazi bangitshela ukuthi my life is what? My life does not contain the content mentioned in the notice. True. I understand the decision, but the restriction, the notice is unclear. I'm still not sure. Angazi nje ngikhuluma ngani. Life wami unjani is unshareable. Thank you for your feedback. Ngicela ukuthi bangangibhedeli laba abantu la. Bangibhalele into. Appeal manje phakathi. How? Bathini? Bangitshela ukuthi my life is not due to bana ngazi visibility bani. Anithi kancane ngithi uyihlikihla ngeskipa le phone le. Bawukhona enzoyibona ke njengamanje ngiyihlikihla. Iskipa sizoveza izinto ngiyihlikihla manje. Ngiyaqala ngiyihlikihla. Iskipa sizoveza izinto manje phela. Manje mangilokhuza kuvela izinto. Utibona? Ngiyavela knowledge. Oh, vele ngimonitor. Right. Ngilokhuza ngeskipa. Yabo mangithi ngeskipa kuvele lapho ngesikhathi ngithi. Monitor. Oh. Yeah, monitor la. And ngisacela ukuphinde ngisho something ngeke bafethu. Ayikwazi lo live ukungitshela ukuthi is restricted due to copyright bani ngesizathu esisodwa. Yabona le bed edlala la knowledge is copyrighted under Mavundla Media titled Kwatoti Sana. Angizwa ngithini? Sesiphumile. Yashare tshela bewushare tshela wonke umuntu la share status sakhe. Okay, abatshela nomfethu abatshela. Guys, right, sacela sicheck la ngicela nonke no share live, share no status and yonke platform yakho ya social media. Maku uthi uyathanda ukuthi lento ilalele nabanye abantu bayizwe. Yabo nje abantu abathandayo ukushare bese beyishare already manje lento. Yabo 12, 15, 16 years. So please do that. Sabanga kakhulu bafethu. Bengisathi nina nive nithanda njalo ukwenza sengazi ukuthi lento yokungenza ngazi ukuthi nina niyangi-owna nina. Awuthi ngishintshe ubuso. Yabo. Nina ngithi ngikhuluma la izolo benginitshele kahle ukuthi ngibhizi nodaba lwami nomtolo ngoba umtolo ubegibela phezulu kwendlu yesonto. Yabo phela nami ngiyijonga mina ngifuna ukuthi uvele kusuke nje omunye umfana azongigibela ekhanda. Yabo into engishoyo. Hayi kuthe ngiyoqeda hayi bese kuthetha wonke umuntu. Bese kuthetha wonke umuntu uthiwa kanti ubukho abazela ini ngaleso sikhathi njalo wena wazi uyithenga incwadi yami wena. Khona ukuthi how to share. Yangithanda wena kodwa futhi manje wena incwadi yami awazi unjani azithenga. Baphendule ngathi lapha. No baphendule lapho uzophuma noma kusengela. Umuthi comment. Ngapha ngiyabuka mina guest. Oh. Ubuka knowledge angithi vele. Baphendule phela. So ke yabo fethu sesiyaqaba babuza ukuthi how to share knowledge ngicela baphendule. Ngaba ngashare nje noma lo wa forward lo lapha ezansi. Yes, forward. Khona lo forward yabo le sign ethe lapha ezansi. Ileyo nto. Sangena sizimpi sabona wevela uthi ngibelela abambala nje bakithi bese siyaqala siyafunda phela sekhala ningangijaha ukuthi ngifunde. Sabona wezekze 1ZN khona nokwanda. Hello Kwanda, ukwanda ungenile izolo. Khona noMazulu omnyama zifikile Zuzu wakambatha khona noKhaya. Sabona wesindisa uMazulu uLady Africa. Hello khona noBhelelihle uKnowledge Media. Oh wena lo Amanda Mavundla. We Amanda. We Amo. Uyasibuka? Hayi bo nangu umntwana. Hello. Hello. Kunjani sesi? Hayi siyaphila ninjani ebhodi? Phela ukhuluma
umtolo la ubheki. Umtolo oh yebo umtolo. Ya, hayi ngezwe kuthiwa uthika ngami Mfumene. bayizona. Thabe sinjani ngawe? Thuba ithika ngami ubusuku bonke bayizona. Ngiyitika ngamadoda kanti yini mina mtolo uthi ngayitika ngawo ubusuku bonke yini leyo nto Hayi le. kuyitika lokho njalo ubukhuluma ngami ushiyo ngalazi la. Oh ya ubuthini mfowethu noma Ushela ngami. ufuna ungithutha nakulokho. Hayi ngifuna ukukuthutha ngifuna ukuthi njenga nawe wafika la kwami ngivakashela ngize lapho wena. Oh ufuna ukuza kimi? Kahle ngaba ngizamanje kodwa ukuthi manje ngilele kaNongoma ngoba ngivakashela kaMandlakazi kusasa ngiyobona inkosi lapha namabutho lenduna. Unjani uMandeyi ngaso lesikhathi sakho utholakala ngaso umzomlo? Manje umtolo uzonjani la? Hayi ngifuna bese iqede le ndaba ukuthi le nto obuzikhuluma ngami ukuzikhulume kumina ngibhekile nje. Oh. Hayi ungafika wenkaba anginankinga noma nini mina anginankinga webhuti. Hayi ngizofika ngo9 ngathi ngomsombuluko kasivumelane ngawo 9 lo wakho wasebusuku besibona ukuthi kuhamba kanjani. Hayi ngoba ngikulindele webraza. Hayi ke siyabonga sibonana ngomsombuluko. Lungile mfowethu. Yeah. Oh. Umntu Ngizodudula. Yangeke kuphi khona. Mina mina nankinga mina asiqhube nencwadi futhi engilokho mina ngithikanyezwa umtolo mina hayi angidlo asikho ngomtolo namhlanje ngale ncwadi ufuna uthatha futhi abambalwa manje akame ngempela manje umtolo akame ngempela khona odakeza umtolo futhi umtolo uzobe lana ngo9 asifundi wenzani hayi khuleka gcwala ngayo funa uthatha abambalwa abazosikhumbuza ukuthi konje sigcinephi sawona wemanyongwane uyaphila wegugi ubaba Gumbi usomkanda usenamile Mdluli umbambo traditional umnelisi uCosta uKhanyi Gumede ulwazi nomthandazo Mpanza umandisa wakashange unqobile Mkize simbambile uphilani Ncuka idobi noma uncuka nje okay sabona usikananda ulwanda uthando umumbo kuzoba ke ulove more ukufa kuhlupheba no okay uLucia hello Lucia elethu gwanikwane nabo bonke ke abanye abakhona namhlanje bafethu sengibamba ngencwadi izolo uhlelo lwethu luke lwathi ukuphazamiseka lophazanyiswa ukuthi bengilungisa izinto zami nalo mtolo fonayo uyabo so manje ke naye nangu ke ethi ke ufuna ukuzongibona ke inkinga enginayo ngomtolo iyodwa knowledge umtolo sifike sibonane sixoxe thina sobabili njengamadoda siqede njengabafana uthi uyezwa usufonelwa ikhishi Hawu selikubuza ikhishi ukuthi benixoxani nomtolo hayibo besixoxani ungiphendula ngithini nje mina benixoxa hayi kahle no into engibuye ngingayizwa nje kahle ngumtoli leyo yangihleka uBinkoma ngithi ikhishi sabona wencube X sisencwadini yethu ke bakithi esiyithandayo nisaqhubeka nje nisashare amnandi kanjalo sisencwadini yethu ukhabazela siqale sixolise kakhulu ukuthi izolo asikwazanga ukuthi siyifunde sibonga uthando nesupport nokulandeleka kwayo baningi ke bayifuna abanye sebeze bangena ku TikTok bebengathanda ukungena ku TikTok bangenele nje kuphela ukuthi bafuna uzolalela lencwadi nisebezwile ukuthi ulive wakhona wenzeka ku TikTok kuphela so siyabonga kakhulu siyanemukela nani nisanda kusijoyina eniba usakhona lo restriction bethu yazi nangu nje uyabona kumina uyeke awuthishu uyeke yabo so siyabonga kakhulu bafethu now laba bebehamba nathi sigcine kusigcoba cani ngikhumbuze bafethu sigcine kusigcoba I think sigcine kusigcawu 7 ngizothatha nje ababili abazosikhumbuza ukuthi konje sigcine kusigcawu bani and then ngohlobo olumangalisayo ningakhohlwa siyawathanda ama engagements enisinikeza wona uma senza lo msebenzi asazi ukuthi asiso ngoba ngena nje manje sengaze ngiphume ngo10
Enahamba. Hayi nomtshela unolethe shoot ngoba sengibuze ngabala. Ulive umkhulumi. Live bangibona mama. Yiko ungafuna uvele bazothuka abantu. Sabona Londi. Unjani? Uyaphila mntawethu? Hayi ngiyaphila baba. Ngiyabonga nana sigcine konje angikhumbuzi. Sigcine lapha ukhabazela eshona nocelemba lapha emfuleni ehlangana nomfana ebuya esikolweni. Oh yes. Yes. Ukhabazela. Yaphi konje ubeyaphi ezihamba nocelemba ukhabazela? Beqeda ukuphuma ubafo lo kade ezothekha la ekhaya phela and then semlandela nocelemba sathuka ukuthi hawu. Oh yes. Ngenzekani ukuthi sekuyosuka umsindo khona lapha phakathi emhosheni. Lo mntawethu. Bekuyisigcawu bani lesiyana weLondi? Bekusigcawu 7. Bekuyisigcawu 7. Shuthi isigcawu 8 Yeah. lesokusamanje. Yebo. Ngabe ngiyakuthemba ngicela ukwethemba Londi. Ngakwethemba Ngithemba baba. hayi ke kushuthi sizofunda ke isigcawu 8 uthi ngisave lokuqala ufuna ukwenza sure Londi benganithembi labantu besikhawu ngiyadlala. Angithi usushilo sabe ekhishi. Mose usifake ekhishini. Oh singabecoca sisoda le maqeleni umuntu wabese uzizwa sengibuza uma ukuthi kade ukhulumani yini le nto. Kanjani kodwa kanjani? Oh lungile mama ngiyabonga kakhulu leso. Ngikubonga mina Bundla. Ngake tani. ULondi la uyasikhumbuza ukuthi igcinephi uthi ngibambe noyedwa nangu ungcuka idoba ngibambe nangu ungcuka idobi uzosikhumbuza kungekhona lokho kade kusho uLondi bese siyaqhubeka ke ngendlela yakhona. Sabona wengcuka? Kunjani Ndivundla? Akhona tatu right? Ngiphilile tata. Ungungcuka idobi na? Lutho ucuka phela. Awusobana nothobana? Lutho. Hayi right phofu tata. Number 1 mfethu ngiphilile bhuti. Siyabonga kakhulu mfethu uyayilandela nawe le series. Ngiyayilandela ngigcine lapha na ukhabazela ngathi kade buyi kotheza izinkuni nje. Yes. Nawe ukhona yini kulabo abasola ukuthi ubelandela lo mbhemo? Cha mina bengithi uyomnquma vele. Kodwa ke ngokumazi kwakho ukhabazela mfethu usho ukuthi umuntu onqumanayo. Yona cha indoda impela lena ngathi kodwa phela manje angisho amagama akhe umuntu mayesethe ngenza noma yini bese usola ukuthi Ake sizwe ke wengcuka mfethu ukuthi igcine ihamba kanjani sibone iphele laphi namhlanje. Nami impela nami ngifuna ukuzwa impela ukuthi kahlahla iphele laphi. Wakungena kwethu. Nakubonga mina bhuti. Uncuka ndaphansi ndathi uncuka azitobi angisenayo nje imali sengiyaqala ke bafethu sengiyafunda kukhona abasangicela imali ngadina sakhipha imali la Beshare ukuthi live. nina nibe ni share lapho nibe ni like Ngifisa ukuma kanjani. 100 now Yeah. uzona Angazi. budget khona 4 kuphela iple emhlophe awubuhamba laba ngilindile laba sebeqala ukuthetha futhi laba phela bajethe bangihona laba bangikomanda manje bethi buya phela amafuni yathethisa manje koze kufike lokhu nje ncop phuma nje mali longahlangana nawo phuma nje lapho ke nje wena sagila ngikwazi ukuthi ubhoso obani lapha yangenza ukuthi ngithini phuma nje yangenza okay sisiyaqala bafethu asiqale nje sikhumbuzana hayi ngifuni mina singakhumbuzana right 1 2 1 2 1 2 1 2 kuningi phela okwenzalo valani lapho shit valani la ngawukhipha ngenzela singaphazamiseki njalo ba ngilungisa yonke lento ecelakalayo la manje ungabe kusaba bikho umuntu ozophazamisa Siyahlupheka namhlanje lo live. valane la bese ningikhiyelela mawuthi kanti ngizophazamiseka manje yabona wena ningikhiyelela lezo ingane ayilale futhi manje mawuthi kanti ungalali ukwazi ukwenza ukuthi manje ho
aliphela bo okay sigcine la nayo mfethu sesiyaqala umuntu vele ngiqalise manje sigcine thina ukhabazela ngiphinde nginikhumbuzeke sigcine ukhabazela ebuzile kunkosikazi kana laba bebuza khona ethi nginesithombe sakhe nje bamvelele esitobheni ebuka ngaphesheya ethi wenkosikazi konje la uthe ngamnguni konje uthe uhlalapho sotobe umuzi wakubo wakhe lapha ngaphesheya kwemakhasaneni Khize Hawu yini ubaba ubuzelani? Hayi bengibuza nje Ntombi. Phela kuhle umntazi. Ukhabazela usami lapha eminyanga amehle wagudlisa ukhala elandela umzilo yangakhona impela emakhasaneni. Ingqondi kude iyasabalala ijubalale kokunye. Akhumbula amehla abomva waboneka umfana wakhe uZenzele ekseni. Avela bone nje kahle ukuthi lengane idinga uyise nonina. Kuzofanele enze noma yini ukuze udingene egcine unina walaba abantwana. Unawo wofowabo ubukeke insizwe khonza ukuyihambela yodwa nje. Hayi akanabo. Kodwa ke bakhona abazali abakhajwayela ukuhamba nabo abazalwa ubabekazi wakhe welamana noyise. Akawathathi. Cha hayi akakathathi baba kodwa ke phela ngazi noma ngithi usazothatha noma ubesezothatha aphinda bheke phansi uDingeni athula umkhize hayi ake ngiphikelele ngasemfuleni ukhona nje ucelembo khona lapha egcekeni yebo khona umakhuzwayo esukume uhosha phezulu ezintungweni emsamo emnikeza hayi ngiyabuya ke mngoni ngiyabuya kunelihle ngiyabuya yeye aphume agudluda ngisho naphansi emfuleni sekusemini yantambama nezingane zesikole seyigcwele umgwaqo nezindlela ezahlukahlukene njengoba ezosho naphansi emfuleni nje ukhabazela ulokho ehlangane nazo uhlanganile nohlanganani ehamba nabangani bakhe akwangamsasela futhi wedlula nje sengazi ukuthi bahlangana nendoda angayazi uzohlangana naleli iqu lelizayo nje lehamba noZenzele uyayibuza uyaziphendula ukuthi ingabe khona ke kuzokwenzakalani babingelela abafana bahamba noZenzele bedlule ukhabazela noZenzele babukana emehlweni engekho khipha igama uZenzele umile nje lapha eceleni kwendlela uqudule egcineni kubuze yena umkhize ukufundekile kodwa ukhabazela cha akufundekanga baba eshe buyisa inhlonze eqhubeke elandela abangani bakhe afuthelane kakhulu ukhabazela ehlisa umfulo ozoyo umkhiphele ezantsi ngasemakhasaneni ekubuyeni kwakhe ukhabazela bese lithambe emilanga imizi eminingi seyivalela imfuyo ukhabazela ubehudula umnyaba weintungo abe ubophe ngomzungu ukubonakala nje ukuthi uxhozwe yiphisi uqobolwalo ubephethe nomdlwane wenja athe uphiwe ngumsomi umngani wakhe omdala adlule kwakhe engakahlali naphansi uphuthunywe ukuZenzele ngojeke wamahewu abe bande phihlingwe bubona nje ukuthi ehle sifundo ngeke usinike singaboni ngiyabonga Khize ukhona nje uma wakho lapha ngaphakathi ebuza ebhekise kumfana yebo khona baba kuphendula uZenzele embekela nesigqiki sokuhlala khona lapha phakathi nece hayi kulungileke ehlala phansi eshaya lapha ejekeni ahlala eceleni kwakhe noZenzele phezulu emkhathini izinkonjane ezijibeka ngokushintshana zakhe isinyokotho esihleliwe ngesikhathi amankankana akho ujenga lokuyolala elandelana njalo eyoshona ezinkalweni sigcine lapho uma sigcina nci Khabazela kunembuzo eminingi yawuthanda kodwa lo mbuzo uthi ukhona nje unyowo umfana mayethi ukhona hayi kulungileke futhi bese nento ukuthi awungenzeka lo mama lona Nkosi yami ngingamfici
So sizoqala ke igcawu sesishaka lombili. Siyabonga ke asivele singena. Sanmelela ke nonke ensanda kungena. Ngiyabonga kakhulu Gugula Mdlodlo. Kuyenzeka ke le ndaba iphinde ibe emotional isiphoqe ukuba mhlambe sikhale or anything. Kodwa siyacela ukuthi ungayisendi i-emoji ekhalayo nebakhuze nabanye abazongena. Ama-emoji akhalayo iwona lawa enze ukuthi all life bethu babe restricted. Siyacela kakhulu ayikabi but siyazi ukuthi kodwa mhlawumbe ungayithwala izandla ekhanda uthi hawe ma nomthumela ubuso lobo namehla njani yabo lezo yishandisi. Siyabonga kakhulu. Sixoleleke labo abakade begcinile. Siyabonga nalo sikhuthazela ukudouble tap. Angazi ukuthi kunomthelela muni kodwa ke ya double tap bafethu buya sengazi ukuthi konke yenzwa i-double tap. Understand? Asiqaleke. Isicawu esizosifunda nethe esesikhombisa. Ukhabazela uhleli nokuzenzele lapha exa kwesibaya baphuza ini amahewu. Lesike isicawu sesishaka lombili sencwadi ebhalwe uLungisani Mavundla esihloko sithi ukhabazela. Mhlawumbe uma ngingabuza nje kuthathisa uzenzele ngenhlonipho umthonyo ukhabazela umoya walomfana uzwakala uzinzile kunaqale waqaphela beqala ukubonana ekseni nasemini namhlanje behlangana ngesikhathi ephuma esikoleni. Hayi ungabuza Ngonezi ungabuza Khize ehlala ukhabazela ezihlela zithini inhlelo zika baba zokuphindela egoli. Ingabe usazobuyela noma usebuyo nomphela? Umbindo ukhabazela lo mbuzo phela selokhu efikile ubengakaza ayicabange leyo ukuthi uhamba nini. Ube matasa nje ngokuqinisekisa ukuthi wakhe isisekelo esipheleleyo somndeni ukuze ukuthi noma uyahamba kodwa kungenani ashiyela abantwana ekhaya elifudumele njengaleli likaMsomi. Imangazeli imfudumala ayithole eMantsomeni nokuzithoba ke nje kumfazi omncane kaMsomi uMamzobo. Cha khona ngizohamba ndodana kodwa kokwamanje bengisafuna ukulungisa nje ke ngiqinisa izindlu lezi ngiyishiye zisesimene esikahle ukuze noma ngingekho ngazi ukuthi ningemuke nezikhukhula. Ukhabazela lokhu kusengazi ukuthi lo mbuzo kukhona la uyakhona. Hayi ngiyamuzwa Khize ngiyamuzwa baba. Athula uzenzele abheke phansi abuya phakamisa ikhanda eqhubeka. Baba angazi noma lo mbuzo uzozwakala uxambukela yini kodwa ubaba likhona yini uhlela nalo lokuzitholela omunye umama njengoba isalukazi singasekho nje. Ukhabazela iyamsonta lenkulumo. Inkulumo yabantu abadala le. Kodwa ke phela naye uzenzela usekhulile umengaka. Cha. Khona kungayiselihle ndodana ukuthi nibe nomuntu ozoba umama ngokwemukelekile nje ukuze nani nizizwe nisekhaya. Ngingathi nje ikhona imizamo engiphezukwayo kanti ke ngizama ngokungaphezulu kwamandla ukuqinisekisa ukuthi iyaphumelela. Hayi cha ngiyalizwa ikhehla ngiyamuzwa ubaba. Athula isikashana uzenzele aphinda aqhubeka. Izeke phela wethu umqondo baba uhamba ubuye ufiphabaliswe nje ubungane kodwa ke ukhabazela usho kanjani kehla? Usho ukuthini uma uthi ngeke kube nzima ukuvuma? Inkulu intshisekele ukukhabazela empenduleni yalombuzo. Esikhathini eside ngaphambi kokuba umama shona
uma siphatheke kabi wayehlala njalo esixoxela ngezikhathi ezimnandi ayeyichitha nawe niseyintombi nesoka. Umama wayebabaza ubunono, ukuthobeka nenhlonipho eyayizwakala endleleni owawucwenga ngayo amagama la umvakashele yena kanye nodadewabo. Wayekuthanda kakhulu umama. Acwebe inyembezi uZenzele. Nami ngangimthanda umama wakho Zenzele. Angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngithi nxa kuye. Wayekhethekile kimi. Engowesifazane olungile oyithandayo nokhathalela abantwana bakhe. Ngiyakhumbula ukuthi wawa kanjani evuka nami ngingasebenzi kodwa engihlonipha wena ungafunga ukuthi ngiyondla la ekhaya kanti cha. Imali kamama nje. Kuthuleke. Bahleli lapha phakathi neceke. Kuyabonakala nje ukuthi la bahleli khona ngabe isibayo kuba amandla bekhona. Ziningi izinto uma ayikhuluma ngawe baba ezazi ngenza njalo ngifuna ukukhula ngibe qotho ngifane nawe. Bekuthi noma ngikhala ngikukhumbula. Uma angitshela ukuthi ngingalahli ithemba futhi ngingakuzondi uzobuya eGoli uzosibona usikhiphe kule nhlupheko. Wayehlala njalo ma ekuvikela esinikeza nezizathu ezazisenza sibone ukuthi kungani ungabuyi. Masinyane emva kokuhlwibila amamatheko uZenzele. Uma wasihlebela nokuthi zingaki intombi ezazi kufisa zikuthanda kodwa ifela ngaphakathi nezaze zaphoqeka ukuba zamukele ngesikhathi ugcina ngokuthatha yena. Amamatheke noKabazela. Oh. Uthi iziphi lezo ntombi uma wakho? Awu phela wayengazisho ngamagama baba ngaphandle nje kokubalula ukuthi zona zazi khona futhi zaziningi. uZenzela sondele kuyise ngelokumhlebela. Kodwa noma mncane uyabaleka kulezo ntombi. Uma wayezahleka bese sikhumbuza amancoka abebejwayele ukuba nawo yena nodadewabo lapho bebelibeka ngembabe lokuthi bona banankinga nje yokuzohlupheka naye emendweni wakhe. Inqubo nje uma ezovuma nawe. Amamatheke kancane uKabazela. Yize noma esekhulile yena kodwa usaqinile nje. Uyagamanxa lapha eminyakeni yama40. Yikho-ke ngithi baba mina nje angiboni kungaba nzima ukuthi uma mncane ayivume le ndaba ngoba vele kwasayena wathi umefika la ekhaya emveni nje kokuhamba kama waqhubeka emagameni amahle ayikhulunywa uma futhi kwakubona noma ubani nje ukuthi uyimisele ngawe. Adonsa umoya uKabazela. Khona ngiyakuzwa mfana. Kodwa-ke kwesinye isikhathi izimo zempilo zike zikushintshele nje kade uthi uyazazi. Zikubonisa ukuthi umhlaba lo umdala kunawe. Ngingemangale nje uma ngingathola ukuthi ayisekho yonke leyo nto kuma wakho omncane emveni kwesikhathi eside kangaka engilindile ngingabuyi. Kanti-ke kulokho baba mina ngiyazi ukuthi umama ngisho kungabe uhlobo olunjani lwesimo oluvimba lesi sifiso angenza konke okusemandleni akhe ukuthi akuphebeze ukuze niphethe nindawonye nobabili. Yizwa ngami baba uma ngithi uyakuthanda uma ukuthi nje phela uhlobo olufela ngaphakathi futhi ke wena nje awukahlali naye isikhathi eside njengathi thina siyamazi. Sekumnyama impela njengoba behleli lapha egcekeni nje. Sebekhanyiswe ukukhanya okuqhamuka exibeni lapha kukhanyiswe khona la kukhanyiswe khona isiphefu. Emveni kwesikhathi uKabazela asukume emaphambi kukaZenzele. Alule izandla zakhe zombili ebambe sikaZenzele obesahleli phansi. Kabazela, ngibonga ngalesi sikhashana esincane nje ngisichithe nawe. Kima yikho ebaluleke njengokwazi ukuthi nginomndeni ongikhathaleleyo futhi ongithandayo. Ngiyaphinda. Ngiyaxolisa. Ngixolisa ngayo yonke leminyaka engihambile ngingabuyi. Isimo semali namatoho akuzange kuvume nala ngingekwazi ukuphendukela ezenzweni zokuzitholela imali masinya.
izenze njalo mfana wami zifaka umuntu kwalasha abhubhu nomphela eyiseleni zeyinswela boya aphulukane nomndeni wakhe okuyinto ke ebengeke ngikwazi ukuyimela. Ngiyakuzwa baba, ngiyakuzwa Khabazela, uzenzele ethalaza. Awunginike lo celemba bese uyahamba ulungiselela ukufunda nakho ngizwa kuthiwa niyabhala. Awuthatha uzenzele amnike uKhabazela ambuke emehlweni. Zenzele ngisize ungiphathise lo muzi, usuyindoda uma ungaka sewukhule ngokwanele ukuqonda ezinye zezinto ezibalekile. Kuvelo kakhuzwayo exhibeni. Hayi qedani manje baba, qedani. Zenzele kusafanele uyofunda phela. Hawu yizo uzosale sewuthatha ukudla kwakho nihambe niye ngale nohlanganana sengimgezile. Umkhiza udulela umnyaba lo wentungo lapha esithumba njene aphambane nabafana sebephuma sebeyelaweni lawo. Kusho ukuthi uzolala lapha futhi namhlanje. Thokolo Themba amathunza ayewukela ecabanga. Angene ahlala esigqikini sakhe esingasemnyango. Uyaphila mame? Akhophozela kaMnguni. Ngiyaphila baba, ninjani nini? Phela umuntu lokho egcine mina uphuma. Uke wawathola nje wona amanzi okusula intuli kulomoya wasebusika ovunguza kangaka. Ngidlule emfuleni ngageza umzimba nje wonke. Phela umuntu kade agcina ukugeza nje emfuleni engagalelwe emanzi. Hayi ke uma usugezele kulungile bese ngikubekela amanzi ngithi ngizokuthoba nenyawo ke ngigeze nje ngamanzi antukuntuku. Amamatheke noKhabazela ngomoya ophansi. Hayi kanti liseliningi ithuba lokwenza lokho Mnguni. Ungajaha uphanga umdaka aline. Abheke phansi okakhuzwayo emamatheka ngamahlonyana abuya buyisa ubuso. Baba ngikubonile okwenzeke emini la wena noSodobe enihlangana. Ngizwe yonke futhi inkulumo yenu. Ngaqaphela ukuthi useyuyena lo Khabazela eselokhu ngamazi ebuncaneni bami. Inhliziyo yami ishaye ngamandla kwabuya okuningi bese ngikhetha ukukudlulisa. Ngazile nje nginilalela ukuthi mina ngithanda wena. Athule kancane noKhabazela uthule nje akaphendule. Aqhubeke umakhuzwayo. Kodwa ke Mkhize zifike zime emthumeni la ekuthenini lensizwe yakasibiya ibisihambe elide ibanga la kimi. Ingibalisela ngosizi nemvelaphi yayo. Lento yokumthambela ayisuki nje la eduze. Isuka kude kakhulu ngonesi. Untusu bese enza izifungo nezethembiso eziningi ebeyikhombisa inqubekela phambili kulokho bese sithi siyaqala. Untusu kusebenzele baba ukufika kulesi sigaba la mina ngimephukela khona. Futhi ke ngiyazi ukuthi ngabe ufolo embiza uma engasaphucelela iqathi emlonyeni. Athulo kaMnguni emva kwesikhathi kuthatha uKhabazela. kaMnguni mhlawumbe ke sivele silale okuningi sikukhuluma ekseni. Ngineqiniso lokuthi uma silala siphenduka lizovela icebo. Kodwa ke ngiyasiza isicelo sakho. uJehova unendlela yakhe nje yokwenza izinto. Kusenjalo bezwe kuqhuma isililo ehlathini eliphezulu komfula iMakhasaneni. Baphume beqhantsha bonke lapha endlini balalele lo msindo. Kunezwi lowesifazane elilokhu lisho njalo phezulu likhala lilandelwa ngamazwi athi awu ngomzala. Awu ngomzala kodwa Nkosi yami. uKhabazela athatha ucelemba wakhe acela uzenzele ukuba ke emphelezelo beyoza ukuthi ubani manje futhi lo oseshonele. Baphume begijima ebumnyameni beshiyo kaMnguni eminyango ebambelele eqole eshawala uvalo. Ekufikeni kwabo
bayithele equlwini labantu ebelunguka isidumbu sikaNtusi ontamo yasibisi iboshwe ngomzungulu okuthi ubelenga ngawe esihlahleni esiphakathi ehlathini. Bonke abantu balapha bakhungathekile abasiqondi sizathu angazilengisela sona uNtusi. Okumangazayo ilokho ukuthi ayikho into abeseke wayibika emkhathazayo kulezi insuku. Futhi ngiyazisa ngesiquthevu sensizwa kaMalume kukhala omunye wabazala bakhe. Iphelile indlu nethemba lasekhaya komama. Nifuna ngithi siphela lapho ke isiqephu sethu sanamhlanje somdlalo. Hayi manini ke naku sangibheda la. Nolethu. Lento yini ngafuna ukuthula manje. Fanele ngiphosa lapha manje. We. Hey. Look izinto. Ubani ukuthi bengishila? Ubani nathi bengishila? Usho wathini? Usho wathini wena? Awusitsheleka phela kusho wathini wena? Malanga ngifuna ukuthatha ama calls abambalwa before sifunde lesi sigcawunyana futhi sesi9 bese ngiyavala. Kusho ukuthi uqhubeka ke ngoba uthuli kusho uAndile kwaTambo kadla ibu sasele u22 kanjani? Sacela uqhubeke yimini uvela Dark Vodlazi kusho uThandadu mayibu umkhize qhubeka Vodlazi sizokunikeza isigcawu sesi9 bese siyaqoqa umdlalo. UNtusi igwala uvele wabona ukuthi seyiphakeme ukhabazela uyaludla ubhedu akusho ukuthi uyibulele kusho ukhaya. Ikhishu lonke lidale lento kusho umtegeza. Uwe ukhabazela before abuye ukuyotheza kusho ushoti umbulele ukhabazela kusho ukhobazi. Ngiyamsola ke manje ukhabazela kusho ubuhle ngaphi kokuthi guys ukhabazela sonke siyamethemba ngibona ukhabazela ngayenza. Mina ngibone nje isuku ukuthi uNtusi kusho uMancinci kodwa ukhabazela uyasolisa ngeke. Ubani abasola ukhabazela? Umanyongwana nkosiyami wathi ngifaka umanyongwana nayizolo bethu uyangena lapha umanyongwana vele kungangeneki. Nangu sokhulu lapha umthiyane bese ngithatha o3 nje kuphela. Emveni kalokho bese ke ayike ithi asiqale ngosokhulu umthiyana ngoba ngathi use-on sikhangana. Hey, mvuka amavondla. Uyaphila ongale? Hayi ngiyaphila mfowethu, hayi ngibabazi ikhono mfowethu, hayi ngeke. Uyazi ngisho movie yabhora. Ngisho istory sokhozi siyabhora, hayi mfowethu. Hayi ibambe kanje mfowethu, sengathi ungabhala eziningi uqhubeke mfowethu, ngiyabonga kakhulu mfowethu, ngiyabonga. Anginawo amazwi amaningi, I'm shocked. Ngiyabonga mfethu yazo ngiyabonga kakhulu kodwa ngiyafuna ukuphinde futhi ngikuze Paul ekutheni ucabanga kwenzeke la noma uqala ukulalela namhlanje. No ngiyangithola ama recordings nje but ngicabanga ukuthi lo ndoda imbulele lo muntu. Ala mambala. Mute labezitha. Yeah, qhubeka ke. Ukhabazela le ndoda uyisabisile, uyifostile ukuthi ibulale or uyibulele yena. Ngeke azibulala umuntu kanje, ngeke. Ukhabazela kodwa umazi mfethu indlela ayiphethe kahle ngayo. Sungaze umsolela izinto ezinjengalezi kodwa mfethu. Abantu abazothile ibona abayingozi kakhulu. Hayi kulungile. Thule abantu abathule banjengezizibe esicwebile mfowethu, yabo. Banjengezizibe esicwathile kanti sinengwenya phakathi. Hayi kulungile ngizozwa ngiyotshelwa wena angiboni kodwa ukhabazela usengabulala umuntu bafethu kodwa ke mhlawumbe ke phela nakho lokho ukuthi uthe angenza noma yini ezinye zezinto esizenza simsole.
Hayi Hayi kulungile ukhabazela sikangani. ngeke. Kulungile Siyabonga siyabonga. mfowethu. Yeah, sure. Before sithathe uMambatha sizocela ukuthi uma ungena ungayifaki i-emoji ekhalayo. Sithanda ushozi uthi funda yonke indaba bakwethu sizofunda wesithanga ngiyakuthembisa njengoba bengitshela ukuthi sizofunda noSicawu 8 olandela uSicawu 9 manje but uma ungena ungayifaki i-emoji ekhalayo iyona lesirestrictela ulive wethu ukuthi ungabi right. So ke siyabonga kakhulu Mambatha sawubona. Njani babuthi? Ngaphila mthi right wena. Ngiyaphila. Umlandeli wethu Ngiyabonga ukungena. mama. Ngithi ngiyabonga ukungena. Awuphawule mbuzo mama. Ubona kwenzakaleni lapha before sesicaweni esilandelayo. Yabona nje okokuqala into engijabulisa kakhulu ukuthi ukhabazela benozenzele sebeyazwana manje. Lolu lilaka lalikade kukhona kwindodana yakhabazela uyabona ukuthi umoya useyawehlisa manje kanti futhi uyambona naye uzenzele ukuthi unaso isifiso sokuthi ubaba wakhe benomamncane ikhona into abangayenza. Kuyangijabulisa kakhulu-ke futhi ukuzwa umamncane sendlala imizwa yakhe ekukhabazela esesho ukuthi phakathi kwalawa majongo amabili ayembanga egcekeni yena uyithandela ukhabazela usefuna ngisho ukumgeza iy'nyawo kodwa yathusa-ke le yakufaka mlisa angingabazi nje mina ukuthi vele ukhabazela uyena omjuqulile akukwazi ukuthi sengaqondana kangaka acele ocelemba ahambe ogeza emfuleni sekufa nangumlisa mina ngithi ukhabazela nje. Ngiyayithanda indlela ohlaziya ngayo ngicabanga ukuthi ungena amacala wonke kuleyo kwakho. Ukhulumela phansi Mavundla. Manje awungizwa mama. Sekuyazwakala. Okay. Ngithi mina ngiyayithanda ke fana indlela ohlaziya ngayo ke bona ke indlela ohlaziya ngayo ikhombisa ngokusobala ukuthi awulazo Wahamba. yini impawu zokuba umbulali mfethu. Angizwanga? Ukhabazela unazo izimpawu zokuba umbulali. Unazo angeke phela kube ukuthi endaweni nje isigameko sokuthi kuvele kufa umuntu nje esithubeni besingekho sekunede kubuye ukhabazele egoli ngey'nsukwana nje ngesikhashanyana nje ekhona useyahamba yena useyemfuleni nocelemba hawu khona lapho sekunesililo sokuthi khona umuntu ongasekho into engiyibonayo mina ngokhabazela ubefuna ukushesha aqede nje umsindo ngoba shuthi unesikhwele ngomamncane uyabona ukuthi lensizwa izomnikeza iy'nkinga ngokuhamba kwesikhathi manje wabona ukuthi ngcono asheshe asuse inkinga endleleni khona ezolungisa umuzi wakhe. Dawe zethu bekungeke yini kwenzeka ukuthi lensizwa ibonile ukuthi vele ngeke isamthola lo yayisiyayibulala yona. Hawu kodwa uma uyijongo la kwenu nje akumele ukuthi uyingabazi bekumele ukhabazela nje ayithembe azi vele uma umuntu wesifazane uzobangwa azi ukuthi uyi-competition kodwa ayithembe sekubugwala-ke manje ukuthi asabenye insizwa ngenxa yekhishi sekuthi sengaze ayikhiphe umphefumulo akukhona ukuyithemba lokho Mavundla. Hayi kuzile baba asiqhubeke silalele igcawu lesi siyabongeza mama. Ngiyabonga kakhulu. Danke-ke mdala. Uyahlaziya kamthiya lapha ubaleka nayo umnguni sawubona. Hey, kunjani? Kanjani la? Ngathwa Ubhuti omdala. uhamba kanjani uyahlangana lento yenzakala kanjani mayenzeka kanje weyeyena. Hayi webhuti uSontobo ubulawa ubugwala nje wesabe amazwi kalokungane kakhabazela ukhabazela usuke wabeka phansi umoya kakhulu wabona uSontobe esewinile Ya. wabona ukuthi hayi akasena plan Base yayibulala. hayi uyibulele mfowethu ukhabazela ma uzwa ekhuluma nendodana yakhe umuntu okwesaba kakhulu ijele nje ngoba ukubani bengalesabe bezokwenza ukungcola ngalya esegoli mayesebuya ngapha ukuze ezokwazi ukuphilisa izingane zakhe manje angimboni phela njengombulali. Uthini ukhabazela mayekhuluma nomkakhe la ethi asilale uNkulunkulu unalo icebo nendlela yakhe yokwenza izinto yini ukhabazela wanokuthi lento ingasolveka makuthiwa hayi ukhona untusi manje yini relax ukhabazela. Ey
Ukhabazela ngikholwa ukuthi indoda nje ekholelwayo kakhulu uNkulunkulu ngoba ngisho ngizwa inkulumo yakhe nolokungane naye uSotobe ibiphansi kakhulu, akukho la aveze khona ukuthi mhlambe uyisixhwanguxhwangu noma uyisilwi, akasisilwi, kodwa ke vele uNkulunkulu unayo indlela yakhe Vundlaza. Hayi ngiyakuzwa Qhobe, kusho ukuthi enye indlela kaNkulunkulu leyo usho njalo nawe. Hayi impela. Hayi kulungile. Ake silalele lesigcawu esilandelayo Qhobe. Kulungile bhuti omdala. Ngiyabonga kalakuthi. Usho njalo umnguni uthi hayi uNkulunkulu nendlela yakhe. Ake sibambe lesi sigcawu esilandelayo ke sizwe ukuthi kuzohamba kanjani uma kuhamba kanje. Konje ngubula ngikona knowledge. Angabe ngisabona. Ngala kugreen. Stop up, stop la. Isigcawu sesishaka lolunye sencwadi ebhalwe uLungisani Mavundla esihloko sithi ukhabazela. Abesilisa nabesifazane sebelokhu bequme njalo ubona nje ukuthi insambatheka yenkilayitheka phela le. Lapha kuphakathi nehlathi eludu kaThole eliphezulu komfula. Oh. Lo mfana kaSibiya usengaze avela akhetha into enjengalena ngoba kwenze njani njengempela. Kubuza omunye ubhebhenene wentshebe ebelethe izandla emhlanje. Hayi. Angifuni ukuyikholwa leyo ukuthi umzali uyilengisile. Kuningi okungahlangani kulenzukazi ke yokufa kwakhe. Indlela abejabule ngayo ekseni namhlanje namagama nje abewakhuluma abengakuvezi ukuthi kunenkinga abhekene nayo. Yikho nje ngithi uma eyibulele sekungaba isigigaba esenzeke emini emva kokube sekhulumile nami. Phonsa amehlo ngaphesheya enkalweni uqaphela iziphefu neziketekete zabantu abalokhu beqhamuka ncazonke ukuzobabaza lomkhuba. Namaphoyisa bese sibikelwe ngalesi sehlo kodwa ke akuvamile ukuba shesha afike njengoba le ndawo icezile kanti naleli ihlathi likude nomgwaqo. Sebemhenqe ngetshalo Ntusi njengoba elele ebheke phezulu nje. Ubese naye kodwa umakoti. Ubuza omunye wesimama owayezwakala ekhulile ukabazela esebona ngokukhanyisa kwelambu nje ukuthi ubambo ngenhla. Kuzwakala nje ukuthi kuvuka inseka zokuzala kuye. Ukhabazela umi lapha emva kwabo. Hayi, ungaliphakamisi lelo. Abasiki bebunda phela bakhomba ukuthi phela ulengela lokhu umfana lo. Kuphendula omunye umama bebenyenyeza naye ngemva kwehlwele. Aphakamisa indlebe ukabazela kule nkulumo eyayingaqonde yena. Ube lokhu emile nje naye kungathekile engazi nokuthi akhulume nobani njengoba engazi namuntu kwamanje lapha endaweni. Babili kuphela abantu aseke wahlangana nabo selokhu ebuyile eGoli. Undoda waseMantsomeni kanye noNjomani induna naye yayisefikile lapha ehlathini. Kuwalele abantu ababonana. Usho ukuthini umuthi ulengela lokho umfana lo? Kubuzisisa isalukazi sokuqala. Cha phela abayishwashwathayo bathi indaba yonakale ngokuba kubuyiso kalikaMakhuzwayo okuyena bese bakhe isivumelwano sokwakha umuzi naye. Sokalele kuthiwa lizwisisanga indaba yomfana lo lase la kuhlelo ke lokuba gudluzwe ukuba ngabe isiphazamise endleleni yalo ebuye eGoli. Ukhabazelwe ezomjuluko wodwa wagobhoza usuke ezongeni lentamo wehla njalo ngesiphango ujilileke uqenqeleza ngomgogodla uze uyophumula kuye eqolo ngaphambi kokubuza ithi tshwa emtsintileni. Kube manzi ngisho inqanda la eshawa uvalo lumeqa umshiye nomzimba libande igazi kuye kubande kwamancane. Nakhe simphinda lento emehlela izolo yesalukaze besibulawe ngabazukulu baso. Kufike kuyinto ethi makavela nyomuka nyamalala engasavalelisanga ngoba vela akekho nomuntu ombonile ukuthi ukhona lapha ngaphandle kaZenzela umfana wakhe.
aqala zuzenzela belokhu ecabanga ukuthi uye lo meduze kwakhe kodwa aqaphela ukuthi akukho zenzele lapha amqalaze phakathi kwasi isiqongo lesi kodwa kube nzima ukumelamela njengoba kumnyama nje nabantu bekhulumela phansi behomza kungelula ukuzwa izwi lomunye umuntu mana ke usho uyise walezi ingane zakwamkhize beyihlala nomakhuzwayo kanti bekungenina yini lo noma ubesekhethe ngaphandle hayi wena uzazi indaba unina lo ubeyigadile nje ingane emva kokushiwa unina wazo wangempela kodwa lo khona uyiselamane esunina omncane kulaba abantwana obezobabheka nje njengoba besele phela beyizinhlo bese kufika isikhathi ke phela sokuba naye azakhe lo wakhe umuzi ngakho ke ubese yikhethele lo mfana kaSibiya njengesoka lakhe okungabangeke kusaphumelela ngiyazisa ngezingane zethu nemigulukude eqhamuke emadolobheni mana usho ukuthi yiwo lo mgulukudo lengisa umfana hayi ungathi uzwe ngami ungathi kahle bomandawona bebehlangana apha ehlathini leUdo kwatholo ngaka ngithe thula wena ulalele usazozizwa indaba kodwa ke kungcono njengoba ngihosha nomoya ukuthi amaphoyisa asetsheliwe nje ngale ndaba ngithole nokuthi asendleleni ayeza nje kuyimanje unkemile ukhabazela khimilili umile wena wabona ugodo lwashawa umphezulu pho bayothola bona lo mduka ngoba sikhuluma nje laba besifazane baphazanyiswe ukukhanya okuvele kwakhanyisa ihlathi lonke abantu bathi dlengelele befuna ukubona ukuthi kuvelaphi kuqhamuka uhele lwamadoda bebamba izinto bekubonakala nje ukuthi zifuna ukudlubulundela useyatwetwa manje ukhabazela umezibuze eziphendula ukuthi konje ngabe inkulumo yalaba besifazane iyiphupho noma ubeyicabangela nje bavula isikhala abantu bededela amaphoyisa lawa ehlome ngenhlokohlela zezibhamu namabhuzi okwakuzwakala enyathela nje ukuthi awumbutho wezempi nawu mthatheni nawu kusho yedwa wayevele eqhamuke nawo amaphoyisa ekhomba ukhabazela phakathi esixukwini ngephutha kudedeleke yodwa yalamagovu kulezi zinto ezihamba namaphoyisa iyifika imshefe ngedevu ukhabazela ayithole sebheke phezulu eqhwisha engasazanga noma usewiswa uvalo noma inja lenemshaye ngeyikhwepha sikhulu nalesi silwane yibhube suqobo lwalo esaqhwisha kanjalo ukhabazela amthelekela amaphoyisa mnomzana umkhize yebo wena umthetho imina kwenze njani seningibhozomela nje kuhle kwesigebengu nje ubuza nje ubheke phezulu esifubeni sakhe ucindezelwe unyawo lwegovu elokhu lugwavuma liphefumulela kuye lapha ebusweni lisineka amazinyo ukhabazela ezisisu sibalula ephelelwa nawo ukuzibamba sigcapha isisu kusenjalo ayithuke sebhodla ngokhalo okwathi kwamuva waqaphela ukuthi hayi kahle useyishiyile ungabusabuza ke mnumzane kushiya iphoyisa okuningi sewuyokuzwa phambili siyakubopha ngeinsolo zamacala abandakanya ukuthumba nokubulala okuhleliwe unelungelo lokuzimela wena enkantolo noma uyikhethela ummeli ozokumela kulezi insolo konke okushoyo kuyosetshenziswa njengobufakazi enkantolo la icala lakho seliseyithebeni avela phelelwe ngamazwi ukhabazela angazi nokuthi athini bantu bomthetho uziphathi manje kuthayiza uNjomane eza ngakubo cha ningadenwa yimina ngiyinduna kulesi sigodi esonga isiqoko ngenhloso yokusheleza umkhize Maseko iphoyisa liyalelelini thola indlela yokuthola lesi sidumbu siphikelele ngasemgaqweni wena odwa induna sizobuye silithola ithuba lakho impawu kwizembatho kanjalo nokushinga kwalo kuluveza njengosigaxa amabhando osomaqhuzu kuleli ibutho bantu bomthetho ngiqinisekile nithatha umuntu ongesiyena ukhabazela kusilona lolo hlobo lomuntu amzibe nje amaphoyisa uNjomane aqhubeke etatazele ethuthi isidumbu ecosha nobufakazi obuthile khona lapha kwindawo yesehlakalo ukhabazela uqalaza uzenzela umfana wakhe aqaphela ukuthi akekho nje isitalo kulabo abantu abalapha
useboshiwe manje ngozankosi izandla zashoniswa ngemuva. Azibuza aziphendula ukuthi ingabe wenze njani lo mfana ngoba okungenani uyena phela bese uyofika adlulisa umyalezo ekhaya ukuthi uboshiwe. Amqhube njalo amaphoyisa azayofika naye emgaqweni la izimoto zawo zayilinde khona. Base beqhamukela khona nje emgaqweni ngesikhathi kummemfuku uzenzele ehlahleni. Ngicela nibophe mina. Ubaba kenze lutho. Bophani mina. Yeah. Siyabonga ke isigcawu sethu sesingaki lesi sishagalolunye. Seboshiwe uKhabazela bafowethu. Kubo bonke bebesamjabulela bethi wow uKhabazela unkosikazi uzama ukumgeza inyawo inkulumo yabo izama ukuhlangana. Lo wesifazane naye ukhombisa ukuthi hayi uKhabazela ngiyakuthanda kodwa inkinga uNtusi. Sisathi siyajabula ukuthi awuNtusi usehambile futhi nangu noKhabazela seboshwa ke futhi manje kusho ukuthi ke manje lo muza bethu yawakho uKhabazela mina ngisazi mina ke angisa understand okwangempela ke manje. So ke uKhabazela ke ulindo uthi mhlawumbe kusazodhiwa iphupho lesi sigcawu kodwa ke nangu nozenzele sevela sekungenzeka ke njalo ukuthi mhlawumbe akabulawanga uLokhuzane nakho kusho ukuthi uKhabuzenzele nangu naye sedayi uyangenelela kulolu daba uzenzele usephika ke indaba ukuthi ubaba wakhe makaboshwe. Angisazi ke mina noma vele kanti uKhabazela beniqinisile manithi uyena angisanderstand. Qhubeka bavunda sithole kahle kuthena ukuthi kwenzakalani kusho uGladson bafethu umukelisiwe mbathu uthi konje kungenzekani ukuthi uzenzele owenzele lento. Yamkhumbula uzenzele ekhuluma igama elithi yena naye angenza noma yini ukuthi laba bowu2 baphumelele. Akazayisho into enjengale uzenzele. Naye njalo uzenzele ungathola ukuthi uqinisile. Uzenzele hayi kusangaba uzenzele. Kusangaba uzenzele kodwa futhi hayi naye ukhize uyasolakala. Kodwa mina into engisolayo nengingathi nje ihamba phambili kumina okwamanje lo mbhemu uyibulele. Ikakhulukazi njengoba kuvele kwamcacela kwangaso lesi sikhathi besakhuluma noKhabazela ukuthi angase ngabe safezeka amaphupho akhe. Ngimbone ekhala nje ethi Dingeni uyakhumbula ngithi uDingeni ethi uyakhumbula ethi Dingeni ungayenzi leyo nto. Ngabona hayi lolu hlobo lwabafana abawiki. Lolu hlobo lwabafana abafana noMtolo yabo. Ngambona hayi uwiki. So kungenzeka ukuthi lo mfana uyibulele yena because enye into engiworried ngayo eyokuthi kanjani uKhabazela ubengambulala nini lo mfana futhi uKhabazela mina akaveli kimi lolu hlobo lwabantu abangabulala abanye abantu yabo. Kodwa futhi nozenzele naye angenza noma yini ukuqinisekisa ngoba uzenzele umuntu yakhumbula umfana omdala I'm sure uyabona makukuthi uma wakhe sekukhona la abona khona. Naye futhi uzenzele ungomunye wabantu bebengenza noma yini ukuthi lento yakhe nobaba wakhe ingaphazamiseki. Hayi angazi mina ngisazi. Hayibo mncane bakwethu uzenzele ubaloya cha silindeni uMtolo ngesigcawu esilandelayo kusho uLindo. Naye uKhabazela wahambe ka 10 years namanje akathola akhipha usawoti nebhadi kusho uSiphihli. Mavundla 10 ungangigili mina uvale singazwanga hayi khuleka wenqo mina nje ngishaya 2 mina. Hayi kabi guys singaze mhlawumbe kanjani mina nje bafethu ngishaya 2 bese ngiyayilalela. Sengayikhulumela ke kodwa u2 wami uLongo. Manje ngiyawuchecka nje u2 engiushayile. Akubona lo 2 uthi nje bese uyaphela. Ngishaya u2 omude. Sasiyela uMtolo nje umbulele. Khona kwasola uMtolo. uMtolo futhi angayenza lo nto. uMtolo wayinami nje bese ekhuluma ndawo uthi uyenza la kumina angisazi manje ukuthi uzobhade kodwa phela umsabi manje uMtolo. Yabo so ke mina guys sengiphelile la
Uba kusasa Saturday hayi khona ubuzayo ukuthi sobe sikhona yini cha ngiyakuqinisekisa nje ngifuna ukwethembisa ngizoyifaka ku YouTube Mtshali Lindo Kuhle izotholakala kulabo abafike kamuva usigcawu 6 no 7 no 8 no 9 zonke sizoyifaka ku YouTube ukwazi ukuthi uyithole iweekend ke kusasa na Sunday ngeke sikwazi ukutholakala sobe sisitholakala nini ke umsombuluko siyakuthembisa siyabonga kakhulu soqhubeka Monday kulabo abangazi njalo ngo9 o'clock sisuke si live sibone ukuthi siphuma kanjani ubani ofuna ukuphawula othi ngibambe okade khona kade ngimbonile nebe ngimbonile futhi ecaweni before bengimbonile futhi no nje sabona wedlodlo Sawubona ninjani? Ngiyaphi? Angingenelanga nje okuningi angizile ukuzochaza ngencwadi. Guys, Nkosi yami, emoji la akhalayo azosimoshela ulive futhi phela uMavundla ngeke sisamuzwa Nkosi yami sifundele incwadi. Yekani. Hayibo, kahleni. Sisayifuna lezi ncwadi guys, sisafuna ukufundela, safuna ukumamela ngo9. Manje lama emoji akhalayo ayamosha kwamambela. Sovalwa la. Singabe sisezwa lutho. Amen.